Uyingenza wethu njengoba-ke sike sabika ngodaba-ke lokudutshulwa komfundi owenzake lapha ugrade 8 lapha endaweni yaseStenga. Sekuqinisekisiwe ukuthi-ke ibingufakazi oqanda ikhanda intombazane edutshulwe ibuya-ke esikoleni. Kuthiwa-ke Ibizoma ebhokisini itshele inkantolo ukuthi ubani owadubula kunina wambona-ke ngelanga adutshulwa ngalo. Kubikwa ukuthi le ntombazane befunda-ke ibanga lika-grade 8 iyalelwe noma-ke iyalelunye uyendle umuntu ongaziyo wayedubula-ke ephindelela. Ngakho-ke lezi gebengu ngezidubule kuthiwa-ke bezifuna ukugqiba-ke ubufakazi ngokusho-ke komthombo-ke othembekile owengane zakwethu. Ukuthanda ukuthi-ke kube buhlungu abantu abaningi ibaphathe kabuhlungu le ndaba ey'nkundleni zokuxhumana, abanye-ke namanje basakhuluma ngayo. Mina ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho, ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel yethu ehamba phambili. Mina sengiphuma kanje, igama lami ngumsizi mfana phansi ejozini kwamhlabela ingane.